Inani? Ini? Inyama ike efrijini. Ike efrijini. Akho nyama la. Bafowethu, angibingelele, angizoba nje mude. Angibingelele nje kunina nonke. Ngifuna nje ukuhighlighta kancane kulelo khuza. Lento yale ntombazane engiyipostile. Into encane nje ngifuna ukuyidlulisa encane. Into encane nje ngifuna ukuyidlulisa. Leya ntombazane engiyipostile yakwaGasela, ngiyalikhohlwa igama layo, bengilikremile. Okokuqala nje angiyazi, okokuqala lokho angiyazi, ngingayazi. I'm pretty sure ukuthi nayo ayingazi. Angimfuni umuntu mina ongakhona ukucabanga. Ngicela ukuthi ungenze umsindo lapho. Hambani odlala emnyango. Angimfuni ke mina umuntu ongakwazi ukucabanga. Le ngane iposte something, I posted i video ngale kwayizolo Sunday. Izolo. Yeah, I think yesterday was Sunday. And then iya commenta. Commenta kwayo igxeka, kukugxeka noma kukunginyubha, igxeka i-performance yami. Msana ushaye fast, uyabona ke indaba lezi ingane. Manje bayaphi efasteleni? So igxeka le performance. And then I reply. Uma ngireply ngithi mina ngicela ukuthi ungangiphapheli nomphafo okhathele, because vele lo mphafo awufakile ukhathele vele. Ungathi umuntu obanjwe eyothakatha ebusuku, ayikho nje le nto. Njengoba ngithi ngicela ningikhuzeleni isizathu nasi. Sebengifonele nabanye abasecaleni, bayasho ukuthi leya ngane igudi kakhulu ekukhomenteni into eyingasile emagruphini abantu. Nakhu-ke ngiza nakho mina futhi engizokumela. One, njengoba ngithi ngicela niyikhuze, sengisukile kuleya sikweletu omdala lokwazi ukuthi usikweletu umuntu ophansi othulayo njani onjani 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 onjani. Ngoba leyo nto igcina ingijwayelanisa kabi nabantu. Ngifuna ukumprovela ipoint yokuthi ngubani. Angiyazi namanje, angiyazi futhi angifisi nokuyazi. Ngifuna ukumprovela ipoint, kodwa ukuze ngimprovele lo point ngifuna aphinde abuye a reply umsangano futhi lapha epageini lami. Ngifuna aphinde abuye aphinde futhi a reply umsangano epageini lami. Ngifuna ukumkhombisa abantu. I-problem, kunabantu abahlangane nathi la emculweni, bahlangana nathi sicula bengayazi i-background yethu ukuthi imi kanjani. Ngifuna ukwenza umzekelo ngaye ngoba into edala ukuthi ngifuna ukwenza umzekelo ngako ukuthi uthi mayengithuka e-replya azofaka ukuthi angihambe ngiyobuza unyoko wami ukuthi ngowakaChiliza. Mina ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngowakaChiliza, nanoma ubani futhi omunye omlandeli okwazi ukuthi uyahema, uhemela abaculi. Ngiyacela futhi naye nimzise. Ngifuna lo a reply ukuthanda kwakhe, ngimkhombisa abantu ukuthi ngubani, ngihlala la ekhaya. And futhi uma ngabe ngikwenza lokho, ngizoniprovela, ngizonitshengisa futhi. Nako-ke ngiyaqala manje. Ngobani? Kunabantu, umuntu ovena kusukele nje. Angimfuni mina. Ungangithuka ngayo yonke into mina ku-Facebook, ukukhulume noma yini oyithandayo, kodwa uma uzofaka umzali wami phakathi, ngifuna nje a-reply into ezoba snacks, ezobe ikhomba ukuthi akanankinga, ukuthi angimazi. Angeke mina ngize, noma ngathi into ecijile ikwasha kwacima kwavutha, ayicijele ezalukazini yami. Ithanda kabi mina, ithanda kabi nje. So ke ngiyasho njengoba ngithi mkhuzeni, ngisho ngoba ngifuna ukuthi ekugcineni uma ngabe sengimbamba kungabikho umuntu othi, "Hayi, isikweletu, kodwa mfowethu unenhliziyo embi," noma unenhliziyo enjani, ngoba ngizombamba. Kuyahlupha ukuthi ukhulume kakhulu ku Facebook unezithombe, unegama, unesibongo. Mhlasimpe abanye abantu enibaziyo kuthiwa bagaya imithi, nigcina ngokubabona la ko TikTok. Sengithule nje isikhathi eside, side nje isikhathi ngithula, ngibuka abantu bengisanganela. Ngangize nawo lo mqondo engifuna ukuwuqala, bangikhuza obhuti-ke engiphila nabo. Lona nje ngifuna ukwenza ngawo umzekelo, aka-reply, ngimbonisa usikweletu ukuthi usikweletu ubani. Akusilona ipohoza, noma ngathi uyipohoza, mekunesithombe, done, qedile. Ngizokwenza futhi, ngifuna reply. Mekwa reply, wa reply wathi, "Hayi, enza noma yini," I'll prove ukuthi ngubani. Ngizomprovela futhi in 3 days, ngizomprovela. Ngizoya ngihambe ngiyosigeza isithombe sakhe kusasa, ngifike ngisishuthe futhi, ngithi nase ngibuye naso. Kodwa izingabese ijajane uma ngabe sengimqalile, ingoba kukhona abantu, umuntu afike enza ukuganga noma akhuluma ukuganga, akukhulumele akukhuluma ukuthanda kwakhe, athi mase nenkinga. Ingoba angisiyena lo muntu ophaphela ilokhuza mina, ophaphela imedia, athi mase buyeza la izinto seyingasahambi kahle, kufanele ukuthi mina ngithobe. Angizukwenza ke lokho. Akabuye nje reply. Isifiso sami leso, ukuthi aka reply so that nizokwazi ukubona ukuthi kwesinye isikhathi maxhathasi umfana ocwejile ezulu izo zonke lezi zibotho lezi. Ungakhuluma into ongahlangene nawe wena, ngoba ngizosuke nawe ngikunake, ngoba nasi isithombe sakho la. And uma ngabe sengikunaka futhi, uyojika wena uze la. Angiyifuni into ezobe se idala ukuthi umuntu akakhashwe, akhashwe abazali, kuzoxolisa abazali. Angiyifuni lonto. Ngiyacela nje ukuthi luyasisi omaziyo amkhuze. Ngiyazicelela nje, omaziyo amkhuze, ngoba kudlalelwa kimina ngalondlela. Buhlungu ke makukuthi uzothuka ufake izithombe zakho, nize nimdlulisele. Angizukuloya mfana, awukho nje kulevel uthi ngakuloya wena. Angizukuloya nje. Mawufuna ngikwenze, faka isithombe sakho la, usifake wena la live, uyigarante futhi. So ngiyacela ke bafowethu, uma e-replya, uma sengibuya nobufakazi, sengithi sekunje. Izingajajani nize ningathi isikweletu thina sikwazi ukucula, ungayifaki into eyithile, ungakwenzi 1 no 2 no 3 no 4 no 5. Njengoba ngithule nje, ziningi izinto ezenzekayo la, ngithule ngingasho lutho. Mhlasimpe ama artist azi mina ukuthi ngubani, most yawo ayangazi ukuthi ngubani. Angifuni ukuthi umuntu azongigibela ekhanda. Ungangithuka ufikela uthanda khona, kodwa hayi ukuthi ufake umzali, hayi ukuthi ufake umzali wami. Ungangithuka ufikela uthanda khona, hayi ukuthi ufake umzali. Ngifuna ngithume athi yenza kusasa lokho kusaya ngashaya u10, senginaso isithombe sakhe, nginishuthele futhi ngisifake, ngithi nanku, ngisho ngithi hayi ke, ngiyaqala ke. Angimfuni umuntu ovene agxadazele nje, agxadazelele kumina. That is why ngakaze ngisho lutho, angikhulumi lutho mina, akaze futhi ngafuna ukuphikisana nomuntu. Ngiyayisho le, ngiyaqala futhi ukuyisho, nimtshena reply mayifuna ungazi, nimtshena reply. Angimazi mina, angazi lutho futhi naye. Nimtshena reply, angizumthuma lutho mina, kodwa ngiyazi ukuthi abazali bakhe bawufika la. Anobatshela wemfoka Manci, wemshuka, anobatshela bangubani. Ngiyabazi ukuthi abanye bangazi nje la emculweni. Anobuza la komshuku ukuthi ngubani. Ukuthi into zami ngizenza ngithule nje. Nange nangu umshuku. Uma ufuna ungazi, ngena lapha kumshuku, nangu umshuku Manci ntontoni. Mshuku mfoka Manci, ungene lapha kuyena umbuzo okutshela ukuthi ngubani. Angimfuni, yabona nje, ku right kabi ukungena endimeni, ku right nje kuculwe kube kuhle kube nje. Kodwa uma ngabe sowufuna ukungijwayela, njengoba ngimphostile ngithi mkhuzeni, ngimposta ngoba ngenzela uma nga ephinde buye bese ngingene la kufanele ngingene khona, ngenzela ukuthi ningabe senithi kusasa uma senizwa kuthiwa, noma senimbona, noma senizwa abazali bakhe bethi. Ingako ngithi nimkhuzeke. Mawukuthi ufila ngathi ngiyasabisa, it's fine. Naye futhi mayifila ngathi ngiyasabisa, it's fine. A reply athenza angithumi. Sinothile Mthakathi Mtshali. Umbone sela uyozikhulumela yena. Uyamzwesela. Into engigaranta ngayo, no matter ngathiwa ngathi enza, mina ngiyokwenza 3 days lonto engobe ngiyenza. Inyanga kodwa iyophela nayo. Angifuni ukuthi noma ngathi uhalela kangakanani ukungeyisa noma ukuthini noma ukuthini, ngeyise nje, ungamfaka umzali wami, noma ungamfaka uma ongizalayo, ungamfaka ubaba ongizalayo, thuka mina. Sikhona nje emculweni, ba right, bayasithuka, but ungangithuki ufaka abazali bami. Ngiyanitshela ke, ngiyanithuma ke, hambani nimtshele ukuthi ngithi aka reply athi hayi, mina ngimesaba usikweletu, ayikho into angangenza yona. Meke washo njalo nje, ngizohamba ngiyosigeza isithombe sakhe sibe sodwa, ngizosiposta futhi ngithi nasi, bese ngininikeza izinsuku, ngithi hayi ke, nginiphi izinsuku ezingaka. Ngiyanicela ke bafowethu, nabanye abethuka abantu, ngiyanicela, ezinye izinto igadini ngoba asazani. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abangazi ukuthi ngubani, bangazi nje bebona usikweletu, kuthiwa usikweletu kwasha kwacima, aningazi ukuthi ngubani. Ingoba izinto zami noma isimina mina ngisifihlile, mina ngisivezanga. Ngiyazazi into ezihlangene nomculo, ngiyazazi into engahlangene nomculo. So angifuni ke igcina yazana ngezinto ezi wrong, ngoba nami ukuba wrong ngiyakwazi. Nkosi yamangwana, angithreatenishi muntu mina. Angithreatenishi muntu mina. Makuwukuthi yena, ngiyasho mina, hambani ngena lapha kena, ngimphostile manje, afika asho athi, "Hayi, mina uSikweletu angimesabi, uyangithreatenisha," asho nje ngale ndlela engisho ngayo. Kusasa lokho ekusasa ngizobe nginibonisa isithombe sakhe bese ngiyamsebenza. Abaculi abaningi bayakhala ngaye lo sisi ukuthi hayi, uyahlupha vele. Angifuni nokuthi azaxolise, ngifuna mina reply. Mekwa reply nje ngizombonisa ukuthi ngubani. Angikaze nje ngikhulume ngomuntu mina ku live ukuthi hayi, cela ningikhuzele umuntu. Ngiyanicela nimkhuze. Ngiyacela nje nimkhuze. Mina bafowethu, anginankinga mina nomuntu ongithukayo. Into engiyala, ungangithuki ufake abazali bami lapho. Uma sewufaka abazali, suke usufuna mina, usuke usufuna ukuthi ngikubonise ukuthi ngiyini mina noma ngiwubani. Si-right nje, sicula, senza konke esikwenza, kodwa ingajwayelani ngaleyo ndlela. Wesi nje kube intombazana ncoba, mhlawumbe kuthiwa umuntu esilisa engazi ukuthi hayi, vele lo mjitha naye mhlawumbe uzonyakaza, ahambe naye ayofuna izinto, abone ukuthi umisa kanjani. Esifazane futhi ngicabanga ukuthi kuyaqala, mhlawumbe kuyagcina ukuthi ngidelele umuntu wesifazane mina. Abangakubo nje abamkhuza, angifisi nokwazi noma waphi. Makuwukuthi usanabo abazali. Mercedes Mhlongo, if you feel like that, it's fine. Makuwukuthi usanabo abazali, abacingele. Njengoba ngisho nje ukuthi ifika iqala la ku Facebook ibe yethu sobabili. Uma ngabe mina sengiqalile iba nabazali, ithe hamba oseshwa nabo omshukho mfoka Manci la, ubabuze ukuthi ngubani, bazokutshela uba ngubani. Ufune nje umshukho mfoka Manci, uzokutshela uba ngubani. Bakhona ondabe, bakhona ofana poison, bazokutshela uba ngubani. Nanoma umphi futhi omunye. Yenziwe Qiniso Ndimande. No mfowethu, akusiyona ivideo, imina obepost ivideo yalapha kwi event leya, and then wa commenta ukuthanda kwakhe. Ngiyamthuma ke, ngithi, "Ntokozo, mtsheleni mfowethu, mtsheleni Ntokozo, mtsheleni ukuthi akathi ngeke ngimenze into." Akasho. Meke nje washo njalo, uzobe uqedile. Sizoyidlala nje. It's Monday namhlanje, maybe by Thursday iyobe seyiphelile, esengazi ukuthi ngubani. Ngiyacela ke. Angimfu mina, ungangithuka ufike la uthanda khona, ungafaki umzali noma abazali bami. Abazali bami abaculi, abekho futhi ku Facebook. Imina ku Facebook, mawulwa yilwa nami, ungafaki abazali, ngoba sowufaka abazali usuke usufuna ukuthi wena. Sandile Pro Master, angimthukanga, ngimtshenile ukuthi lo wamphafa ufakile ukhathele. Wena wambona umuntu ophafile okanjeya ya wena bobheka lo yamuntu uphafile nje, ubona umphafu right lo, asazi imphafu othini, ngoba ube ngisukela khona nomunye nje, omunye naye engireplyile kuyena oyintombazane futhi, but ngifuna ukwenza umzekelo ngoyedwa. Iproblem nihlushwa ukuthi sivela singabaculi, aniyazi background yethu ukuthi singobani. Ake nimtsheleke, asho nje athi, "Hayi, mina ngimsabe," akenze noma yini. Asho nje athi, "Hayi, angimsabe," akenze noma yini. Ngizokwenza nje uMvulo, Lwesibini, Lwesithathu, Lwesine, 4 days only.